uzobukela i-episode. Don't forget to like and subscribe. Uthi Oh. Hey, guys. unokuyenzayo for Ubukela nonto no MJ lapha efonini yakho. Wena sanushaya ngazenganjwa. Mhleka intento. Wena ngala wena. Tota afuna ukubukela i-show ukuthi mana ungiyeka lo. I love cartoon. Yo, kau lulu makweke yas. Asa zombamba kau. Nonda waya lona mkanji. Hey, guys. Babana na yas. Wenzi revenge. Yas, ngayenza. Makweke vele sikhulume naye. MJ lapha efonini yakho. Mase ubukele nayo. Efonini. Ewe. Wena sanushaya ngazenganjwa. Ngitshela ukuthi ayona sanona emsasenkana but ungitshele lo umbazo kanjani take it